Izisulu zokudlwengula imvamisa ziyaya emaphoyiseni ziyocela usizo. Ilapho ke ezifike ziphoswe khona imibuzo eminingi kanti kwesinye isikhathi ziyayizitshelwe ukuthi zingawavuli amacala. Esinye isisulu ligodliwe igama laso ukuzivikela sikholwa ukuthi imizamo yokuthi sikwazi ukuzivikela amaphoyisa ayibukela phansi. Lo wesifazane wanikeza umyeni wakhe incwadi yokuthi avikeleke kulandela izombe eziningana zokuhlukunyezwa ekhaya. Wathi uma ngabe emnika lencwadi umyeni wakhe aseshade naye iminyaka e15 wamtshela ukuthi leli pheshana angeke inhlobo lize limvimbe ukuthi aqhubeke nokumhlukumeza. Uthi okwamphatha kabi kakhulu kwaba yilingale isikhathi amaphoyisa ebuyisa indoda yakhe ekhaya ngemuva kokuboshwa kwayo. I was really hurt that if the police are doing this and if the police are bringing him home, then it means what I'm doing is not taken serious, and it means my life is not valued. Okay, fine. Lo wesifazane ubelokho ehlala la uhlala khona besifazane kanti uyesaba ukubuyela ekhaya. Ummeli weluleka besifazane ngokuthi kumele banikele izinkantolo ukuze bayothola incwadi yokubavikela baye nase station samaphoyisa beyovula amacala. Kodwa ke kunezingqinamba ezikhona kwezobulungiswa. Umthwalo ke wokuthi osolwa ngokuhlukumeza anikwe incwadi yokuvikela isisulu kanye nokubambezeleka kuye kuholela ekutheni ezinye izisulu zinquma ukungazihluphi ngokuyobika. We need to look at what's in law. That's the first thing. And then we go into what's in practice. In law, it's not mandatory that the applicant or the victim goes and points out the respondent. They can assist the police where the respondent is unknown or the whereabouts are not known, then that's where they can do that. But it is not something that's standard. The police often are the ones that do the service. Okhulumela amaphoyisa kuzwelonke uBrigadier Vishnaidu uthi izisulu ziphoqelekile ukuthi zihambe namaphoyisa ziyokhomba umenzo obubi nanokuthi ke amacala aphathwa ngezindlela ezihlukile.